Uyababa yo. Hey. Hawu. Eish. Uyaphila kodwa. Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila mina. Userious yini? Mina sina serious yazi isidinga ngikhuphi man ish. Ngina cash. Ish hayi sesingabona iflag. Nakho ngithi woza uzoyilanda. Hayi. Suka baba suka. Wena yini? Manje umshiya kanje umntana omuhle. Siyaxolisa. Umuntu uyakhuluma. Yo. Ayitshana. Alright man. Yeah. That's it. Khuluma naye boy. Umuntu wakho ngathi yakusaba na. Awuyakusaba umuntu wakho. Ngathi yakusaba. Unamahloni. Unamahloni umenza ngeshayi. Better ukuthi akho nawe inbox. Because ngathi yasaba makala. Yeah? Yes. Yasaba. No, athi uzakhuluma naye nendaba leyo WhatsApp. Ayikele eziningi. Awukhulumi oyenza njalo. no. Ngiyakhuluma nje. Okay. Mara nyezandla. Awukwezi. Awukwatile boy wena njani boy ya. Wema aves. Umuntu wakho lo sedumele lana mfethu. Ngiyamxolisela ish. Ubathe ngikwatile. Sana lo wakho. Akakwatanga. Awukwatanga ne. Yeah, you're right, I know. Ngiyamxolisela ukuthi if ever mhlawumbe ukwatile yabo usuzaba ukuveza. Okay. Yeah, ubusayi. Cabanga ukuthi uzokutexta ne? No, I know, busayi manje kushuthi ipart lethu ke le ndaba le cold drink ile ngoba uno cash. No. Lapho vele ngiyabona ukuthi neplan ungayishaya lapha yikho ke ngalapha. Yo, namakula kude ngeke ngivumele umuntu onjengawe shiswa ilanga emakuleni. Hey. Mele ngizengibele. Fana ugibela ngithi yabona mfethu manje ngeke mfethu umuntu uzosibulala phela masingakhambisa elangeni. Yo. Safuna ukuzama yaphela ama-skin cream thina. No, hayi kuyisayi correct. Papa yini? Chap. Bye girl. Bye. Isitishile uzino cash. Yeah, Futhi abantu bazomokoleka baba, mlandeli baba. Ngeke wazi ukulanda abantu ukuthi ufuna imali mina ngiyawazi. Uyapheka ukushuka izandathi ike. Shota nje. Hayi, shuthi zobona imntandi. Hawu, umuntu uyakhuluma mfethu. Kwenzakalani la? Hayi, fasa baba. Awukathi wabona